lento esikholwayo nalento esilandelayo bazalwane iyaphila. Asilandeli inganekwane bazalwane, silandela into enjani bazalwane ephilayo. This is not a politic. I want to tell you, when you come to Jesus Christ, ufike kuphileni. Mawufika kuJesu ufike walandela into ephilayo edlule zonke izinto abangayikhomba abantu bathi ziyaphila. Ayikho inkolo ephilayo edlule kaJesu. Ayikho inkolo ephilayo edlule kaJesu. Kunjalo. Ayikho inkolo ephilayo edlule kaJesu. Haleluya. Ngoba uJesu simlandela nje bazalwane ingoba udani uvukile kwabafileyo. Oh Jesus. Hayi baliswa uyangizwa kodwa mfethu. Amen. Uyangizwa? Hallelujah. Yes. Standele bazalwane into ephile. Silandela into ephilayo. Haleluya. Iyaphila lento esilandelayo. Yelandelwa abanye bayayifuniseka. Bayayicabangela ukuthi iyaphila. Thina sikhuluma ngento enofakazi. Haleluya. Nithile bazalwane ukuthi uJesu wabona abantu angithi. Amen. Unofakazi kulento esilandela iyaphila. Yebo Jesu. Ubuze inkolo umuntu ayilandelayo. Umbuze ukuthi njengoba uyilandela le nkolo yakho uyaphila lo muntu omshoyo nomthembayo. Ngoba mina lo ngimkholisa ukuthi uvukile. Ngikholwa ngoba wavuka kwabafileyo. Haleluya. Ngikholwa ngoba uJesu uvukile kwabafileyo. Haleluya. Ngikholwa ngoba uJesu wavuka kwabafileyo. Haleluya. I have a strong faith mfundisi Pholoba that when I die one day ngizovuswa nami. Into engenza ngithi ngizovuka bazalwane ingoba lo nkulunkulu engimkhonzayo wavuka kwabafileyo. Oh Jesus. One thing about insindiso ayisizi usasemhlabeni kuphela. Yeah. Yokusiza mhlawulele nasethuneni. Yebo Nkosi. Hallelujah. Hey. Lensindiso sishumayelayo ayisizi la kuphela. Isiza ngisho umzimba wakho usuphansi endaweni yabafileyo. Ngelinye ilanga khali icilongo. Hallelujah. Balele besenkosini bazalwane basebeyavuswa. Ngoba ukuvuka kaJesu uthi wonke umuntu okuJesu uyavuswa. My God. Iyaphila lento enayo. Haleluya. Ingakho ngiyibaba njengezikhali zamantungu. Ngiyibabisisa ukuthi iyaphila. Haleluya. Basalane ukubona umuntu mayibambe ethunyula kuthuthu. Basalane kwenza sure ukuthi ubamba kahle. Ufuna ukufika nawe ekhaya unjani bazalane? Yes. Leli ivangeli ngilibambe njengomuntu ebambula mthuthu ngoba liyaphila. Jesus. That is why when I pray, I don't pray ngibheke phansi. Ingakho hlabelela athi ngiphakamisela amehlo ami kephi bazalane? Ey'ntabeni. Athi usizo lakhe livela bazalane? Vela phezulu. Bakhona abantu mebethandaza babheke phansi. Mara ngiya-understand. Yeah. Because uNkulunkulu wabo unjani sakubazalane? Uphansi. Ingakho thina bazalane sibhekisa amehlo ethu phezulu. Funda Thembi babheka phezulu ubuso babo kanjani bazalane? Bakhanya. Jesus. When we pray bazalane sibheka phezulu. Sibheka la khona uJesu asekho. Yeah. Our God is in heaven and is alive. Othi uNkulunkulu uyaphila. Athi makhelwane. Makhelwane. Othi uNkulunkulu uyaphila. Owethu uNkulunkulu uyaphila. Ay. Uthi uJobe ma engabe shayeka lungelo uthi uJobe, as much as I don't understand kwenzakalani ngempilo yami, but I know my Redeemer lives. Ngiyazi umhlengi wami unjani bazalwane? Uyaphila.
bazalwane ngathi ungayi-understand lento ukuthi mawushayeke empilweni khona umuntu ophilayo ebhekayo into yakho. Hallelujah. Ngoba angeke ube nenduduzo uma ushayeka umuntu oyilandelayo ifile. Yeah. Induduzo uyithatha ngoba lo mlandelayo uthani bazalwane Uyaphila. mawufika kuJesu ufike empheleni wendaba. Hayi ufike empheleni wendaba bazalwane. Jesus. Ake sifunde why bazalwane uJesu wavuka kwabafileyo. Uchaza ukuthini ukuthi uJesu uvukile kwabafileyo. Hallelujah. Asingeneke esifundisweni. uJesu indaba evuke kwabafileyo. Yeah. Number 1. uJesu uvuke qinisekisa ukuthi konke lokugcola kwakho kade ukwenza Yeah. mawukholwa kuyena wena usulungile. Yeah. Yaphila lento kaJesu. Hey. Nanofakazi. Sana mfuna yakho lesibone ngoba ama-Romans. Chapter number 4, verse 24 and 25. uJesu mayevuka wayezoqinisekisa wena umthathile njengenkosi nomsindisi ukuthi konke ukugcola kwakho akusekho kuwe. Verse 24. Incwadi yabaseRoma chapter 4 verse 24 and 25. Kodwa nangenxa yethu esiyakubalalelwa khona. Kodwa nangenxa yethu esiyakubalelwa khona. Thina esikholwa nguye owavusa uJesu inkosi yethu kwabafileyo. Owanikelwa ngenxa yesiphambeko zethu wavuswa ngenxa yokulungisiswa kwethu. Uvuselwe uJesu bazalwane Ukulungisiswa kwethu. bemfisa bazalwane fanisa phethe ungizwe kule nto engizoyisho ngoba ukukholwa kuma uJesu evukile. Yezoluyani bemfisa phethe noma ngathiwa awungizwa kanani bangishumayela kodwa namhlanje ungizwe ngoba angeke sikholwe uJesu engavukile. Akusizi lutho ukuthi ukholwa uJesu ma uJesu engavukanga. Lithi ke izwi kaNkulunkulu the reason uNkulunkulu evusa uJesu bazalwane wayefuna ukuvezela wonke umuntu okholwa uJesu ukuthi uselungisiwe.